Nginibekele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Mfezeko Media. Lami igama uMfezeko Ntuthu ngakho malubathe iLasbona Magomede. Mangabe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe kuleli khasi, ungakhohlwa ukulandela enkundleni zokuxhumana ngokuhlukahlukana, Facebook @Mfezeko Lasbona Magomede, TikTok naku-Instagram @Mfezeko_162. Wenganza kwethu iMetro isanda ukumemezela uhlu olusha lezinhlelo zika-2026 ku-2027 luqukethe izitandokazi ezidumile ezijoyina lo msakazo noMuzi Musli, Mabhena kanjalo noSiyabonga Scoop Ngwekazi bazobambisana ekushayeleni uhlelo. Laba bazophatha uhlelo olusha olihambisana nendlela yokuphila i-Lift Off oluzodlala ngoLwesihlanu phakathi kuka-7 kuya ku-10 ebusuku nangomgqibelo kusukela ngo-6 ntambama kuya ku-9 ebusuku, kuyinto ethembisa ukuthi kuzoba uhlelo oluzogcina uMzansi ume ngezinyawo ngemigqibelo ebusuku. uScoop ubephethe uhlelo emcimbini wama-Metro FM Awards ngonyaka odlule ehambisana noLuthando Love Shosha akalona ivukani kwezokungcebeleka njengoba abanye-ke bazomkhumbula ehlelweni Forever Young ehambisana noThomas Gomedo noLungile Radu, kanti useke wasakaza ku-YFM nasemsakazweni we-inthanethi iTouch eCentral. Kukhona-ke noMafikizolo abazojoyina lesi sikhondla somsakazo. Omunye wabo Ricardo Genesis ijongo elisakhula elisuka kwi-Vow FM engena ezicathulweni zika-Smalls Abraham ushiye lesi siteshi yokwenza ezinye izinto. Umvangeli Zuzu nayo ngena ohlelweni lokhulu ntambama njengemethulu ezemgwaqo. Umfundi wezidaba uPaul Lethe neyekayise uzoshintshela ezindabeni zangaphela sonto. Njengoba iMetro FM ihlanganisa iminyaka engu-40, inhloso yabo ukukhombisa ukushintsha abesekwenzayo, kodwa-ke ubungazi uhambo lomkhiqizo kanye nethalente eselisize owelokungena eminyakeni edlule. Babeke benzela ngamasa aqinisa umkhankaso wabo, kusho umphathi webhizinisi weMetro FM uKhina Nhlengetho. Lamazwi amasha ahlanganyela neqembu elivele liqinile futhi esekwaqhubeka nomsakazo ukuxhumana nabalaleli bawo kuphethe uNhlengetho. Ngazi ukuthi njalo indaba esihamba phambili njengoba sibheka-ke ukuthi njengoba kuqala u-April ziningi inguquko eziba khona emsakazweni ehlukahlukene, kubalwa imisakazo emikhulu Khosi FM kanjalo iGagasi FM neminye imisakazo esethintiwe ngalezi zinguquko.